Ndumiso Maphumulo 2020 izindaba ezingemnandi. Alright. NguNdumiso Maphumulo igama ngizothi namuhla ngithola izindaba ezingemnandi ngempilo yami. Namuhla ngithola ukuthi ngi-HIV positive kodwa angizange ngithuka, angizange ngidikibale. Angizange ngililahle ithemba. Kunabantu abashiyile bebulawa ingculaza abangahlangene nayo. Bathe bangezwa ele HIV baqala bazinikela singakashayi isikhathi. Abanye baqala baba imdlwembe bathi bazolifafaza igciwane ngeke labaphatha bodwa. Bangena ema high school bajola nazo zisengamahlule bebazi ngeke zibehlule ezinye zibehlule bazilandele nasevasithi baqede ithemba kwezingamahlule zithi awubheke osisi bethu sekubehlule sekubenele badlule emhlabeni 2 years after completing idiploma bakhala zoma ingane zoma zibashiya emhlabeni nengane zingenabo oma abanye bakhethe ukudlengula zisencane bezwa kuthiwa igciwane liqedwa intombi nto labo ke bebangaphethwe elesandulela ngculazi igciwane bebephethwe elomqondo igciwane Abanye osisi bakhethe ukudlala umdlalo bathi u5 enyangeni. Bathelela amadoda awu5 njalo ngenyanga. Kanti ababuzanga elangeni. Amasosha omzimba aqala ancipha bagcine beshiyile emhlabeni. May their souls rest in peace. Abanye bakhetha ukuziba ngamabhodlela kanti badla wrong amabhodlela egcineni ingculazi yabakhahlela. Namuhla mina ngithola izindaba ezingemnandi ngempilo yami. Namuhla ngithola ukuthi ngi-HIV positive kodwa angizange ngithuke. Angizange ngidikibale, angizange ngililahle ithemba. Ngibeke sengibhala encane inkondlo ngibhalela igciwane ngathi gciwane. Kulo mzimba khala esami isicathulo. Njengoba usacathula, cha, thula. Ulalele owami umthetho. Mhla sewufuna ukushaya umthetho ngobuza umthetho wakho yini. Ngidle imishanguzo. Mina ngophila ngokudla okunempilo ngijwayelane nonompilo. Ngizohlala nginempilo ngitshengisa abangazazi ukuthi igciwane liyimpilo. Ngizohaya le nkondlo emanyuvesi, ezikoleni nasemphakathini ngibatshele ukuthi ngithole ukuthi ngi-HIV positive kodwa angilona igciwane. Igciwane liphila kimi. Ngizohamba lonke lelizwe ngibuyise ithemba kwabahaqekile, ababodwa behaqekile. Sibaningi sihamba nalo. Namuhla ngithola izindaba ezingemnandi ngempilo yami. Namuhla ngithola ukuthi ngi-HIV positive kodwa angizange ngithuke mina. Angizange ngidikibale, angizange ngililahle ithemba. NguNdumiso Maphumulo igama ngiyabonga. NguNdumiso Maphumulo igama ngizothi Ixoxa ngezithombe ongxiwa sebeletha ama-food parcela. Zasala zingenabani kodwa ubaba wayeyimpunyela. Lezi uyise washiyela ifa legazi wazibulala ngokwakhe engazi, bengazi. Belidla sakuliqeda bethi bakhala sakujabula. Laphela bakhala bangajabula. Imisebenzi yayekwa kukhala sakujabula. Bethi ubasi owani ngoba ubaba uthe asiphile sakujabula. Bakhohlwe ukuthi injabulo eningi idala izinyembezi. Makuba akunjalo ngabe namuhla bakhangezi. Abasenakhaya badayisa namanxiwa. Amathuna oyise kwakhiwa phezu kwawo ichilo. Wayebashiyelile uyise kokuqala empilweni kwabo kokugcina kubona. Ixoxwa ngezithombe ongxiwa sebeletha ama-food parcela. Kodwa unina wake wawina ilotho. Wakhetha ukulahla uyise zamvumela unina. Zadidwa imali zamvumela unina. Ubaba akanalutho asimdelele ubaba. Badelela igazi ngenxa yemali washintsha unina. Wafika namadoda ye washintsha unina. Bathi bayakhuluma wakhwifa unina. Wathi nina nifuze uyihlo ebafunza ngenkani ongesiye uyise. Kukhala esakhe la ofuna omunye umthetho le kusekude le kubaba bayoxolisa. Bavuna unina namuhla bavuna bakutshalile ngithe bavuna unina namuhla bavuna bakutshalile bagcina sebehlala naye unina besokola ebaphilisa sakusokola ngoba bathanda uyise imali beyidla sakusokola sekukhona nesoka la wagcina ngokushada nesoka la bengasenandawo sebesokola basabancane bazophila ngokukhangeza yingakho namuhla ixoxwa ngezithombe ongxiwa sebeletha ama-food parcela Uyasondela ucameraman kwenye intombazane esikhulile. Uyabuza sinjani isimo sempilo ekhaya iqala ngokukhala. Wavele wabamba okhalo, wayeka ukuthwebula. Yilabo ngciyo bavela ngama food parcela. Izikinga zabantu bashiya zinjalo. Namuhla iphasela kusasa lizobe lingasekho. Uthi untombazane yena ucela umsebenzi noma ngabe yini kulungile ngoba leli phasela alizoba khona ngelinye ilanga. Uthi ukuba khona kwabamnyama abacebile kumele kubafukule. Omnyama ocebile akangakhangezisi omnyama phambi kwekhamera. Omnyama akafukule omnyama ngaphandle kwekhamera. Ixoxwa ngesithombe ongxiwa sebeletha ama-food parcela. Nkosi sikelela labantwana ngenye imini ubabeke emsamo ubasuse emnyango. Bangabantwana bakho. Baphe amandla ngelinye ilanga ixoxwe ngesithombe impilo ingasafani. NguNdumiso Maphumulo igama ngiyabonga. NguNdumiso Maphumulo igama ngizothi kulonyaka amakhansela azithwele siyawakhansela sithi rest in peace to corruption ngoba izimali okwakumele zinqande ubhubhane zaphelela emaphaketheni mina ngiyabasaba abahola abangananembeza kwaZulu babanga ukuthi ubani ozotshotsha kuqala buka manje kwaZulu sekukwajomba igazi eyabantu lenhlangano mayisinihlulile yekeleni Mina bengazi umholi edla ekugcineni. Abanamuhla badla bodwa, babodwa abadla yenyembezi abanye badla yona leyo kuphenya inkohlakalo. Vuka phela Khrizana usilamulele. Sebenza njengoba washo bantshontsha sakuqeda. Baqala bantshontshe amakomanisi basuka baqede yabantu. John Dube ngithi vuka usilamulele. Enanda intuthuko ayikho ingane zakithi zilala ngendlala. Azinikwa namathuba emfundo. Namaphoyisa wasazivikeli izibhamu zilingana nezincwadi ezikhona. Kulonyaka amakhansela asithwele siyawakhansela sithi rest in peace to corruption. Bavala imlomo yezimbongi, basithembisa ama-thousand, bathi uma sikhuluma kahle impilo iyoba ngcono. Safunda sazimela, sakhafula umlilo sawubhekisa kubona. Base bethi ngeke siphumelele weklibhi. Lezi zikondlo sazinikwa abadala, la sihamba khona bayazivikela. Kunezimbongi eziphansi ezaphenduka idlozi elihle kuthina. Phila njalo Juba Lushaba izinkondlo zakho siyohlala sizithanda. Kunezibonge sezaphelela emgwaqweni, amathuba empilo enhle awekho, izimali bathi azikho, nathi siyacela. Elezikondlo zethu lingathethwa, sikhuleka kuwe nathi Mthethwa. Sibhala azenzi uma sekufikile asinakuvimba. Kulonyaka amakhansela sithwele siyawakhansela sithi rest in peace to corruption. Amehlo ami agcwele izinyembezi, angikhalela amabhiliyoni, ngikhalela intsha yaseMzansi ebulawa ukhwantalala, amathuba empilo engcono awekho. Awukodwa senzeni na? Isono sethu kwaba ukuvumela ukuholwa, kanti bazosiholela ophathe, ophethe, ihhovisi lomphakathi ushintsha masinya. Hey mina I'm leadership kumele ningihloniphe. 2021 amakhansela asithwele siyawakhansela. Leni inkondlo yethu sonke esingawatholanga amathuba kodwa saphumelela kumnyama kubovu. Kuwena ohleli ekhaya ngithi sukuma uzilwele awunabani. Kulonyaka amakhansela asithwele siyawakhansela sithi rest in peace to corruption. Namuhla songcwaba inkohlakalo nobuqhophololo. Sicela lamathuna abawambile engasali nelilodwa. Abasidayisa ngenxa yemali kulungile anizenzi lento ithandwa iwona wonke umuntu. Ababulalisa ubuholi obuqotho ngenxa yemali enzani okuhle uthambo uzonithethelela. Kulungileke mina ngibetheleni ngoba vela ngihloniphi. Uma nje lezi nkondlo siphumelele kulungile vele kade kwasa sifela ngaphakathi sikhankasela amahala ubuholi bujike busikhohlwe soze ngikhohlwe Vuka phela Khrizana usilamulele. Mhlambe sesosindela igazi lakho. Inkohlakalo namuhla siyayingcwaba sophinda abaholi bafela ukuba qotho. Emthanjeni yami nginegazi likaMhlabunzima Maphumulo. Ngiqhubeka la wagcina khona wena wasengoleleni. Mina nguNdumiso Maphumulo igama ngiyabonga. NguNdumiso Maphumulo igama ngizothi akasekho usisi. Sakhula sidlala ngamanqindi bethe ekhaya kaqiniswe. Ngokubona kababa uma eqhathwe nabafana wayeyokhula afane nabafana. Akekho wayekhona ukumhlukumeza. Wayeze asho ubaba, la ngikhulisa umntwana wentombazane ngikhulisa isikhukhukazi. Ngalokho angixolisi ngitshale yokhula idle izizwe yakhe isizwe ikhulise isizwe eyolalisa izinsizwa phansi nalapho babeshaya phansi bethi akukho ntombi la akukho ntombi yakhuliswa njengensizwa iyobo umkabani ukuthi umkaba yinto eyobona seyiganile esho phindelela ubaba lapha yakwethu yase iganile igane unwabu wakhula waqina ehleka elwa engahlehli elwa ewa evuka esenamandla amaningi ancoma ubaba lona ke uza kahle bakhala omakhelwane ntombi yini lena memeza umama zilwele ntombi engalindi kusasa engalindi kuse. Kusempondo zankomo alwe lize lizilahle konina. Ngiyabona nina nilabafana abakhulela emabeleni konina. Nina nazi izintombi ezikhalayo makunzima. Yena ubengakhali makunzima, kodwa namuhla akasekho. Siyakhala kunzima. Umashaya bhuqa kambulalanga. Usisi wami ubulawe indoda eMzansi. Ngakhala zehlela ezansi, ngasula zoma zaqala phansi. Akasekho usisi. EMzansi akusathethelelwa. Noma kowesifazane amanzi akasathelelwa. Wazilwela, kodwa kusizanga namuhla uyazilelwa ngoba owesimame akasoze anqotshwa. Uyonqotshwa ithuna kuphela ngokuba uma esaphila uyophinda futhi azale abanjengaye futhi nayeke bambulele efela izono zakhe abebelalele bathi wamemeza umfokazane wathi makafe efela izono zakhe kodwa izingane zakhe bezisancane kakhulu zilingana nazo izono zakhe ake ngibale izono zakhe esokuqala ukuba umfazi emzansi okwazi ukuzilwela esesibili ukuphila namadoda angakhuliswanga kahle esakhula awalwanga kahle esakhula atshelwa ukuthi ungahlulwa owesifazane akasekho usisi usisi wami akabulawanga umashaya bhuqe usisi wami ubulawe indoda emzansi bake bakhuluma emzansi emakhoneni bechaza imbangela yokufa kwabesifazane ngihlulekile ukulalela lalela bathi abesifazane abahloniphi ngabuza ufe kanjani osegugile ebulawa umfana omncane lapho ubani ongahloniphi baphinda futhi bathi badlengulwa ngoba abagqoki kodwa baningi baningi ababeyizisulu zokunukubezwa ngokocansi bengakakwazi nokuzilwela bengakwazi nokuzikhulumela khumbule eKapa sithole sefile kodwa indoda yahluleka ukuchaza abanye banukubezwe babulawa besaphethwe onina nina nibone sithule isizwe naqhubeka kanti azikakhulumi izimbongi Thina zimbongi sobakhulumela ngoba sibonile befa bengenzanga lutho icala ukuba ngabesifazane shwele sekubolile emzansi mihla yonke siyazama ukuyibamba lemgulukuda asiyitholi sesoyibamba ngosiba mina akasekho usisi usisi wami akabulawanga omashaya bhuqe usisi wami ubulawe indoda emzansi mina nguNdumiso Maphumulo igama ngiyabonga.